ukuthi ngibingelele-ke mthandi wezemidlalo ngalesikhathi ngibingelele kuphi nakuphi la ubukele khona makuthi usuku lakho lokuqala kuyona le channel wenze kanje awulike ivideo bese kuyasubscribe kuyona i-channel kwezemidlalo osukwini-ke nje lwanamhlanje. Sikubhekela nje ama-transfers asetheke enzeka osukwini okanye-ke nje ama-rumors since-ke laphana-ke iwindi elivaliwe, kodwa lapho akusho ukuthi-ke amaqembu akanakwazi ukuthi ngempela-ke ebhalansise laphana-ke okushoda khona. Udaba-ke oluvelayo-ke namhlanje osukwini lanamhlanje kuthiwa-ke laphana-ke iqembu le-Cape Town City, iqembu le-Cape Town City laphana-ke kuzokhumbuleka ukuthi-ke Kaizer Chiefs laphana-ke nomdlalo wayo we-striker laphana uKhamabhilliat ngempela kwahlukana-ke inhloko-ke laphana-ke nesixhanti. So uKhamabhilliat-ke benganalo-ke iqembu, kuthiwa laphana-ke iqembu le-Cape Town City ngempela-ke lizimisele-ke ukusayinisa-ke lo mdlali Khamabhilliat. Impela ngase simbone ngempela-ke esayiniswa-ke ilona-ke iqembu layo i-Cape Town City. Wona ama-transfers engikuphathele wona-ke njengamanje, sithemba ukuthi-ke sohlangabezana-ke kwivideo elandelayo ngilongu-update nje ukuthi-ke ngabe kwenzekalani kuyona-ke i-DStv Premiership mayelana nawo-ke ama-transfers. Like ivideo bese uyasubscribe kuyona i-channel, mina nawe asihlangabezane ke kwivideo elandelayo. Nisale kahle.